ngecula phela mina ngoba engapracticeile. Ngikumbule zoma ihayi. Melisha lizobe ngempela lizocuka mala Shila damete man sa Kuzobonakala mfethu. Umthandeni wakaManqelelo igcoka Melisha mhla zu21 kuMeyi ngomgqibelo kusukela ngo11 kuya ku12 ngizobe ngihleli noBheka Mncunu nongiza umfo kaMncunu la e-studio soKhosi FM ungaphuthela mlelo weKhosi FM noma ngabe uyi-dentist Phecelezi udokotela wamazinyo. Sa akuyona ke singazibangele leyo gundi uyezwa ke i-festive season ayikhiphe njengomthandeni 2016 ukhona ke mfowethu umthandeni ngaphakathi endlini zokusakaza ngokukhulu kwethu sikubulele sikwamukele egcoka Melisha. Siyabingelela mfowethu. yebo ninjani sikhona sizwa asinize ithuba lokubingelela ke abalali beKhosi FM. yebo cha mhlambe ngendlela nje enesizotha nenhlonipho ngizothanda ukubingelela bonke abalaleli abakhona njengamanje omdala nomncane egameni likaThixo ngimkhonzayo bese ngiqala lapha ngithi ke ngoba sengibingelele vele bese ngiya lapha ekutheni ke ngithi sonke sizwe saseAfrika asithi idudu lapha emndenini kababa ulahla umlenzo besidlala inkositini kuMaskandi silahlekele singoMaskandi sithi idudu sicela nje nilale ngenxeba bafowethu siphinde futhi simbonga uNkulunkulu lapha ehlenga iqhawe lasemlindini ubaba uThokozani Langa engozini yemoto ethe yamehlele insukwini ezedlule njengobhuti abadala engicabanga ukuthi sibukela kwana masilandela kubona kubalekile ukuthi bephile size sikhulana sibe ngamadoda empeleni ke bese futhi ngicoma kakhulu la ngincome into enhle ekuyenzeka khona lapha emsakazweni kuleli isonto nje ledlule kufika insizwa lapho udubula sodubulana yenza nje i-interview ehlelekile nenengqondo engathi bonke oMaskandi bangathatha isibonelo lapho benze umculo wesintu bewuhloniphe njengaleya insizwa mhlambe yikho nje ithatha nezindondo izihlisile ibeke phansi njengami asidluleke lapho ke machunu ngiyanibingelela nonke nje ninjani Siyaphila mfowethu impilo ibuza kuthina mfowethu ukhuluma lapha ngo-DSD insizwe thema ifika lapha yafika ishaya isudu icwebezela impela bongazofunga ukuthi uyobhala yafaka nesigqoko wena uyafika namhlanje uyirelaxele nje ngidedela igazi impela ugcoka amalobu yini into esuka kubaba noma isukaphi isuka komalume ikuphi nendawo ugcoka mangasho ukuthi mhlambe into esuka kubaba ngoba ubaba beyigcoka into esuka kubazali nomama nje ukuthi ngoba ke ngazi ukuthi umuntu wesifazane kuyakuthiweni mayeyithanda uyinono nomama unjalo nobaba benjalo nje ugcoka into nje ngicathi ngazalwa nayo vele ngaphuma nayo vele eswini sikamalo bakhona bebiza ngamagcokama abanye bamagcokama ngendlela umculo abacula ngayo wena uyigcoka impela siqu sakho siqu sami ngokwengoma kahle umshovu inkano kwaba nengane noma ngumthandeni kodwa nje siqu sami mina ngiyigcoka manje ngidaliwe vele ngiyigcoka ayikho futhi indlela engenza ngayo ukhuluma ngomthandeni abanye bathi igcoka Melisha khona lengoma esho njalo ekubula kiza abanye bathi umthandeni abanye bathi igcoka Melisha wena uthanda ukungibiza ngobani mhlawumbe masukucakisela abantu emakhaya ngenzeni namhlanje baqala ukulalela baqala ukuzwa esikhuluma nawe sixoxisana nawe nje basixoxa nje ungabacakisela uthi ubani umthandeni umfana nje osemncanyana yena mhlambe ngokweminyaka kodwa osekhulile oseyindoda ngokomqondo ngoba uvusa umuzwa kubo futhi akagcini lapho ngicabanga ukuthi wondla izwe ngomculo onomsoco nonomlayezo aphinde futhi ondle imindeni eminingi ngalomsebenzi engwenzayo kunabafowethu abaholayo njengabantu abadlala ubasket ezidudu nabantu abenza into eziningi nezinkositini njalo njalo kuze kufika kuma dancers ami so nje umuntu onesandla eSouth Africa yonkana ngathini kwezomnotho futhi ke nje sekuwese manje ngoba ngicathi ngoba kune company nje nohulumeni uyayithatha itax kumina akasho kanjani iquantum usho intela
Methini benzele text. So igcwa Melisha kumfana nje ngidabuka khona le emdletsheni umkhaya wami iphova kadikadika ngoba nalapha ko Phoenix shuthi kahle hle ngidlala ushunwa ngakithi vele nami ngidlala ushunwa ngakithi emdletsheni isigodi ekho ngakwazi lo uthile umkhaya kanjani iphova akizobuthi uthile umkhaya kanjani iphova ngizobe nguchaza ngasesidadini senzela la ukuthi singawudukisa umlando kodwa ke mfowethu yeah but yebo besiphinde siyelapha ke ngikhulela khona lapha endawo semdletsheni ngicabanga ukuthi igodi engikhula ngikhathwa kuzona nabafana bakhona koMagonsini kukoMaphondwane nje njalo koNcwabakazi koSodenga uyabona nje iningi igodi sangakithi ngeke ngize ngiqede ngumfana nje obelusa izinkomo namankonyane ngakhula ngaze ngafika isikhathi sokuthi ke ngikhuphuke ngiyegoli nami njengoba namhlanje sengubhuti ke ngidlule kuzona zonke igaba zokuba umfana ngaze ngafika lapha engikhona yabona ngize mina ngifika kule ndima kaMaskande ngiqala ukuzwa kuthiwa content yegcwa Melisha kwakule ngoma edumile awuyizwe intombazana jobushaya abafana kanje manyebuthola umendo ibuluwela miyabiza bentuthi lona wayubalekele odakeni utangishele kanjani obitekila milimhlophe iphuma lena yena ubalekele odakeni utangishele kanjani obitekila miyabiza uyindida lena oke yena untele ngamanzi uzongcolisa yayinwe ngayona yangilisa lentombi lena ntombi shaya kanjani yayinwe ngayona vele kahle lentombazane ntombi shaya kanjani At 23 minutes ishala lapha ke hora leshumi nomuva emsakazweni cause iyafam igcoka Melisha endlini zokusakaza emsakazweni mhlawumbe igcoka make sibheke nje mfowethu emva kwesikhashana esingesiningi kangaka ukhona emculweni kaMaskande kodwa sibuka amagale lakho usubala nabanye abantu ongathi mawubala ilist yoMaskande aba5 ngeke iphele le list igama lakho lingafakwanga mhlawumbe ungadine suyifundile endimini yaMaskande kuze bemanje. Yebo nje ngaphamba mhlawumbe ngifike lo mbuzo ngizocela ukuthi ngidlulise lokhu njengamanje ngihamba noJaiva Zimnike nengigaba mahlalele kanti futhi khona ezinye insizwa esiphila nazo kakhulu efana nabafowethu nobhuti kumina omjikjelwa oAlimgube awomnikezo umfabo kaMjikjelwa baningi nje ngazi ngabala ngithini so ngathi mhlasimbe izinsizwa lezi mhlambe nesandla ekutheni ukukhulu umculo wami ngalendlela ngoba ngumfana olalelayo futhi noyizithobileyo nezihlisile kakhulu emphakathini uzihlisa kwami ke kuyakwenza ukuthi abanye abantu laba mhlambe abathanda ukungcolisa amagama abantu bethi ngiyayitshela impela khona ukuyitshela mina ngibahlonipha abalandeli ngalendlela ukuthi ngize ngibe namahloni ukuthi ngimele ngenze njani ukuze mhlambe bejabule noma bekhululeke ngoba abelungu bami laba uyabona mhlawumbe ukukhuluma ngabelungu sibonile ufika lapha uhamba nensizwe ezinto ezimhlophe abelungu lapha e-studio futhi bengaphosisakana sekuyona i #90% local music noba khona belungu lapha khona nensizwe sendiyi impela lapha kuhle nje kwaseba khona nensizwe futhi zakithi lapha ngiyibonayo uchaza kwenzakalani ubophele nje iUnited Nations kwenzakalani yebo ngaphambi bangichaze bhuti BK ngisacela ukuthi akufakazele ungizwe kuloko bese ngiqhubeka ngichaza hawu ngize kuthiwa fakazi mfakazi hayi ngoba khona phela belungu okay cha bakho abelungu uhamba nabangazi noma amaphuti gada awaboleke kubhaka ngoba umuntu onomlando ukuhamba nomlungu ubhaka yabonga okay kushuthi ke kungenzeka mhlambe laba abakabhaka abafishane laba bade bahlanganisite kahle okay no no asize lapha ke abafowethu laba ngihamba naba abakabelungu yebo khona ungasho ukuthi mhlawumbe ama-bodyguard kodwa cha kunjalo abangani bami laba abangani bami ngibathole ngani ke ngokushaya ingoma enomlayezo khona ingoma ebithi xenophobia lena ebekhuza udlame nodungunyana olukalaba khona lapha kushaya abantu bokufika
so bathanda umculo wami bewubona ku YouTube i-video clip yami lapha ethi Xenophobia lapha uzokhumbula mawubheka le video kuvela futhi abelungu abanye abaningi abangekho njengamanje ngoba kunenani lokungena kwabantu e-studio kahle baningi abelungu ngoba ngizithi kuhleleke ngifike nje nalaba abambalwa abaningi ngiyofika nabo lapha emabhida kwamcineka mhla zushaya bawo begcweleke lapha abelungu abalandeli bami engibathole ngokushaya ingoma enomlayezo yayithi Xenophobia shuthi bathinteka bahlabe kumxhwela nanokuthi ke leya video yami leya mhlambe isibukwe ngabantu aba 170 something lapha ku YouTube 1000 ku YouTube shuthi kunalabantu abathumelana yona mhlambe ngama video einkundleni zokuxhumana kanjalo shuthi kune possibility ukuthi abantu ababuke I video yami leya mhlambe bafikile mhlambe noma kuyi-million uyabona so lokho ke ngigqugquzela ukusebenza kwamaciko akithi ngokuyikhandla ahlukumeze umqondo kakhulu uyabona sabalala njengoba nje nginabalandeli babelungu akona umuthi lo akona umuthi lo kodwa nje ukwenza into ezokuthinta wonke umuntu ophilayo eSouth Africa noma odale uNkulunkulu isidanga sikaNkulunkulu manje labelungu basikhuluma nezulu ngiyaprove lokho come that side guys uthi come this side hey madoda hey madoda shokabo ayithi ngihamba nabo yeah hey nomzana say sa Ashila David. Damn it. Hayibo right. Mana abelungu laba abathi bathi Shila David. Ukhale sakho ngenyama futhi athi top. Ungaqala ubike khale sakhe, current affairs ayikho la. Mana mfethu. Abelungu laba bazosaka. Kamazi mfethu ngoba manje phela ngithi bangabalandeli bami bazi konke okwenzeka ngami. Awukhethe elula kulawo bonke lisa. Mana. Thala Shila David. Ashila Demet. Angifuni lutho igqoka melisha emsakazweni Ukhozi FM ugcwele intokazi manje la studio naba ngisazi kwenzakalani ohlowa ngazi noma indaba ilungiswa la nani ngoba indaba ilungiswa le newsroom ngibona sebephithizela nje lana kodwa ngeke sibasole phela bakathathwa nabo nankosi ake siphuthume ke sibheke ukuthi kwenzakalani la ngoba wemthandeni ngiyazi ukuthi kune album yakho lemfethu okuyiyona la ebizwa ngeFestive Season okuyona esikubizele yona la studio mfethu awusibeke isithembeni ngale album usebenze nobani kuyona awule album le ebizwa ngeFestive Season ngisebenze nobaba ubukhali bembazi kuBasket kuyinkostini ngasebenza nobaba Masefane kwase kuthi kwi-lead kid ngoba ngifuna ukukhipha into exokeme ngisana kuphuma nanomuzi ngasebenzisa inkakha lapho uJiva Zimningi ingqino umsakazi so ngingasho ngithi ingakho le album ibe nobuciko omngaka futhi ikwazile ukuthi ithengise ngalendlela ethengise ngayo ngalendlela mhlambe abayibonile abantu emaphepheni izona ngisachaza ngoba isikhathi ngiyasicabangela kakhulu nginesisopha mangikhuluma ngidavuza bathi yangishendeza uthini la hayi umshendeza vele kahle hle umuntu oshaya ngathi into akayiboni kanti uyayibona njoba ngihamba nabelungu nje enisebabona bamhlophe kwa hey madoda akuyebona ungibokwenzela lapha siyabona igqoka melisi igqoka mana belungu
ngafika kulengo yangizange ngutuludodu iyo lento yengithala nayo silokhu ngafika kulengo yangizange ngutuludodu iyo lengo yengithoba nayo wahlupheka shende Joangona izelonke wenofihleleni ukuthi uyangifuna wahlupheka shende Joangithanda izelonke wenofihleleni ukuthi uyangithanda Joangithanda izelonke umshendezelanje Joangona izelonke wenofihleleni ukuthi uyangifuna wahlupheka shende Because Joangithanda izelonke wenofihleleni ukuthi uyangithanda wahlupheka shende Joangithanda izelonke wenofihleleni ukuthi uyangithanda wahlupheka shende namakhaya Joangithanda izelonke wenofihleleni wahlupheka shende no more Joangithanda izelonke wenofihleleni ukuthi uyangithanda Bathi into zamashane Hong Kong le msakazweni Khosi FM kodwa uphethe abalunga kubona ama Hong Kong abalunga ungqola abafana baphethe bekukhala Mr Magic yabazi Mr Magic yakubona base point uthi Mr Magic hey this guy is intelligent man yazile webhuti mfethu ngapha mhlambe siqhubeke sixoxe kube mnandi kwenzakala nje ngamanje uboneni hayi ngibone kufika intokazi lapha esebenza nazo eSABC zithatha ama self ngoba sekufika inkunzi yesoka bese ungitshela ukuthi ke mina ngachonyelwa isishimane into engenadali bathi yangishendeze msakazweni Khosi FM igqomo lisha sihlezi nalo la khona into esafuna ukuzizwa la kubelungu bakho ukuthi uhlangane kanjani nabelungu sibe sibheke nezinye ingoma la engazi ukuthi ingoma ngempela ke ehlabahlosile kule album iFestive Season kodwa kwamanje ke simambele ijuice etolo wina izindodla zemali ngeLucky Star yiba sethubeni lokuwina ingxenye yakho yomkomelo ka10 million rand Accident Fund iza kuwe ngomhla ka21 kuMay eDH Williams Hall eKatlehong hlanganyela nathi emkhankasweni wethu weRAF on the road ekseni ngo8 kuye ku4 ntambama lapho uyokwazi ukufaka izicelo zemfanelo zakho ezintsha ubheka isimo sesicelo osusifakile futhi waziswe ngesihamba ongasuholelwe ngaso ngalelo langa thatha isinyathelo faka isicelo semfanelo zakho ngqo eRAF sishayele ku0860 23 55 23 Road Accident Fund siyanakekela Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal unkosikazi weziwethusi umema umphakathi wasendwedwe namaphethelo ukuba uphelele ngobuningi bawo emcimbini wokwethula ngokusemthethweni kwenkulisa engomahamba nendlwane imininingwane yomcimbi imi kanje usuku lwesibili mhla ka24 May 2016 eGlendale emshinini kuWard 1 endwedwe isikhathi 9 ekseni izinto zokuhamba zihleliwe xhumana nobuholi bendawo Right isikhathi imzuzu 22 kwasha lapha ke hora le12 emsakazweni Khosi FM kanti ngisho ukuthi ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu nemisebenzi yomphakathi umnumzane kumbe umhlonishwa uRavi Pillay umema wonke komphakathi waku Ward 4 Oshabeni kumasipala wase Hibiscus Coast Municipality ukuthi uzohlanganyela naye ngenkathi ezokwethula umkamo wezindlu zesibonelo obizwa ngokuthi iOshabeni Rural Housing Project kanti imininingwane imkanje usuku ngolwesibili singu24 kuMay kuNhlaba indawo sezikundleni zemidlalo zase Vusushaba kanti ke isikhathi u9 ekseni iminyanga kahulumeni izobe ikhona ibala ke owezempilo owazasekhaya noma ke wakasasa kanjalo neIEC niyacela ke niphathe izimfanelo kanti futhi kuyobe kunandisa ngomculo uhlengwe emhlaba twayimbila yaselwa umsila ngokuyalezela umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu-Natal oShampeni kaGovern Mbeki iminyaka emibili ilandelana kuzwe lonke ekuhlinzekeni ngezindlu zezesibonelo kanti ke woza nawe uzoba ngufakazi Oshabeni umuntu ngumuntu ngekhaya
Unjalo ngempela kamlelo la Khosi FM ngo 22 minutes to 12 o'clock Khosi FM hlele nayo kensizwa yasemdletsheni lapha ke igqokamelisho zokhumbula ke ukuthi ke lensizwa ke mfowethu ke ebheka nabalaleli yasuka lapho ke ngonyaka ke ngicabanga ukuthi unyaka ke lapha ke ofileyo yakwazi ukuthi ke eqhamuke nealbum lapha ke ethi ke Xenophobia ke eyakwazi ukuthi ke ngempela ke uqophe ke umlando lekhuluma ngayo ukuthi ingoma yayo yenza ke lebelungu ngamanje iAfrica Month ke lesikhathi lesi esihlanganisa ke ama-Afrika wonkana kuthini ukuphawula kwakho Gqokamelisha kuthi isikhathi esibaluleke kangaka kade sikhuluma nabaphathi bethu ngondaba ka 90% kulama concert nje ke namhlanje entambama akhuluma ngendaba yeAfrika kuthini ukuphawula kwakho mfowethu nje ngicela siqhubeke njalo ama-Afrika sibe nobumbano sibe moya munye sihloniphane omncane ahloniphe omdala omdala ahloniphe omncane nje ngathi kulapho kakhulukazi ukuphawula kwami nokuthi nje empeleni njengoba ngihamba nabafowethu abengihamba nabo ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga kube khona umculi oyothandaza thando ngisho nasemazweni aphesheya njengoba kwenzekile kumina ngoba abanye babo bako Germany abanye babo abako Italy kanjalo ngokuhlukahlukana kwakhona ukuhamba kwesikhathi bazoba nama branch so ngiyafisa abalandeli bakho abazoba nama branch ababelungu yababelungu singabeka nje ukuthi izinduna okay guys can you come closer can you give us more information about how your relationship with Gqokamelisha well, we first came across the video during the whole xenophobia attacks. Yes. It was shared on our timelines on Facebook. And a lot of us were actually part of a student group at Varsity College that all got together and we were firmly against it. And so what we did was we actually sent an email through to Mtubeni after we saw the video. Yes. And just a specific scene that really got to us was just One Africa for all Africans, the banner they hold up. And that really, that struck home for us because no matter where you come from, we've all got to live in the same place. Yes. And that's just, for us, that was big. What's your message, maybe that you can send to all our listeners at home, that you are a white man, but you follow a Maskandi artist and you fall in love with his music. What's your message regarding the people that are still racist in this country? I just think that in terms of the racism, it's not about your skin color or where you come from or what you do. It's who you are and what you choose to do with your life. So if you are doing all you can to do good in life, that's all anybody can ask of you. Okay, maybe in conclusion, say, what did you fall in love with Mthandeni's music, or do you love Maskandi music at large? Specifically, I enjoy his music, but the genre is very new to me, and I've started to listen to more of it, and it's definitely quite enjoyable, especially as somebody who grew up listening to a lot of Elvis and Queen through my parents. It's a different turn, and it's definitely very, very South African. What's your country of origin? South Africa. Oh yes, original South Africa. Yeah. Thank you very much, sir. We really appreciate your contribution towards our African music, and we say unite Africa, unite. Thank you. Mlolo Khosi FM ka 4 nje ke lensizwa ke ethi ke uzawudabuka khona la eNingizimu Afrika yahlangana noMthandeni ke lapha ke ngempela ke beshutha ke music video, yathanda music video yakhe yaphinde yajabulela kakhulu ukuthi ngempela ke umculo wayo iGqokamelisha iyawuthanda ke kakhulu okuyinto enhle kakhulu mawubuka ngempela ke bheka bakubo masikhuluma iqiniso ngaphandle kungabaza ke umlando futhi loqophekayo akekho umculo kaMaskandi okwafika ke nabelungu endawonye becula ndawonye bekhombisa ukumeseka ngalendlela beseka ngayo ke ngesikhathi seAfrica Month mfowethu emakhaya ngamakhaya asimshayile ihlombe kakhulu Mthandeni bafowethu abashaya windini shaya ashila Themba ulungile umlandeli kodwa shaya ashila Themba hawu suka manje bayishona abelungu abaphuma abangapendiwe eke bengasontwe engalo bayishola wona bathi asika Themba awu suka madodana simlalo Khosi FM ingoma mnandi kakhulu yaphana ke Mthandeni ke ingoma mnandi kakhulu lapha ke number 7 eke sitshoshisho khona lapha ke saqinisekisa ukuthi isithi entsha yakhe lapha ke Mthandeni ethi ke isidumbu sami umlayezo okule ngoma nemnandi obunobumnandi obukule CD yakhe iyamangalisa mlalo Khosi FM.
Yangela uzalolwami ngisilanda isidumbu sami lezo ndabe wote unina wazalolwami ngisilanda isidumbu sami lezo ndabe wote nina wazalolwami ngisilanda isidumbu sami yisho lapha bayongulalela khona Nilando, ulapha bayongulalela khona Nisilanda isidumbu sami ngiyayibona izithe ngazo Nomculo lona wonakile ngiyayibona izithe ngazo Nilando ngiyayibona izithe ngazo Nisilanda isidumbu sami ngiyayibona izithe ngazo Nisilanda isidumbu sami Ulezo ndabe wote Unina wazalolwami ngisilanda isidumbu sami ngiyayibona izithe ngazo Umculo lona uyonakala ngiyayibona izithe ngazo Nilando ngiyayibona izithe ngazo Umculo lona uyonakala ngiyayibona izithe ngazo Nisilanda isidumbu sami lezo ndabe wote unina wazalolwami ngisilanda isidumbu sami yisho lapho bayongulalela khona leze ngidliwa ngamani ngisilanda isidumbu sami ulapha bayongulalela khona ezintabeni leze ngidliwa ngamani ngisilanda isidumbu sami ngiyizithe ngazo Nilando ngiyayibona izithe ngazo nayibona izithe enginazo bafowethu emsakazweni Ukhozi FM 15 minutes go show 12 o'clock igcoka amalisha endlini zokusakaza igcoka amafowethu mhlambe ke sesengaze petrolini siyazi ukuthi ufike namhlanje bekusuku olukhulu lade sikhuluma khona ke nekhulu eziphakeme khona la ngaphakathi kwa SABC sikhuluma indaba ethinta u90% ozonikezwa ke umculo ophekwe khona la ngaphakathi mhlambe kusho ukuthini lokho kunina njengabaculi mhlambe mawubheka nokuthi nemali manje ezoza ngakunina kade ku 3% sonke lesikhathi manje siya ku 4% ezobe inikezwa bakaSambro percent not cent yeah awuyona u 4 cent kahle wena 4% wathi alimguli ipercent imali le imali yami la akalitolikela yena ngisiza yena nje alingamtekelo ukukhululeka wena u 4 cent mhlawumbe kusho ukuthini lokho kunina njengabaculi yebo cha kuthina njengabaculi sisonkana ngikhulumela nje wonke umculi okhona noma iciko laseMzansi Afrika bafowethu kufanele sishaya izandla sibonge siphinde futhi ngoba masibonga kuba lefanele sibonge umhlonishwa okuqhamuke nesinqumo ubaba uhlawudi oqhamuke nesinqumo lesokuthi ke akube kanjena siphinde futhi ke sibonge nakhona siphinde sibonge uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungaphezulu kwakho konke simbonge ngoba bengingeke lokhu kwenzeke uNkulunkulu kube akakufaka ngalokho emzweni kaBaba uhlawuluthi ashintshe lesimo lesi sibe kanjena nathi sikwazi ukuthi sikhululeke singama Africa noma singamacika aseMzansi siqhubeke sibe nenqubekela phambili njengabanye abakwamanye amazwe mhlawumbe ukuthi ufike ngesikhathi kufike yena lapha madoda kusho ukuthini ngoba ngiyazi ngeke kwaphawulika lapho cha empeleni kungijabulisa kakhulu lokho kwenzakalayo ngazi ukuthi ngathini ngifikelwa amahloni kufana nezinkumbi lezi zabalandeli ezingaphandle lapha ezingilindile akuthiwa sihambe kula minyaka kahle kahle mina ngasho ngithi ngiyibuza ukuthi kahle hle abantu bathandana kimi mina ngiyini mina bengiyini mina ngizengithandela abantu kangaka ngoba ngempela nami kungenza kugcine ngakholwa noma ngazi kwenzakalani mhlawumbe bekhona umuntu engisebenzisayo ngabe ngithi kunjalo kodwa ke ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu oba ngiyathandaza nje kuphela yeah bese ke uzokuzivalela ngomkhuleko kweMoses Thandaza ngamaskandi cha wena kulungile mhlasimbe lokho ukuthandaza kwami ngomaskandi khona lokho wenza mhlawumbe ukuthi ihluke kakhulu
noma mangifika endimeni ngifike umculo uphaphana ngoba umculo wamaskandi ubusiya ngokufa namhlanje uyavuka ungena ngisho kubelungu manje ungena kubantu bako India yabona so nje konke lokho kukhomba khona ukuthi ngempela futhi noma maskandi bebethukana kakhulu bebengizwana kodwa ukufika kwami la emcweni ngibambisana lensizwa le uJava zinike kufike kwashintsha okuningi abaculi bayezwana manje bahlala ndawonye bangabangani umculi kuphela babhekene naye bavinjwe indoda yedwa bavinjwe yimina iqiniso lokho so baba yebo kuqiniso lokho ngaphandle ke vele ke ngoza kwethi labesinabo so ke ngingathi nje kungene lapha abantu abakhulu nezikhulu lapha eziphezulu la kulomsakazo njengoba usichazile mayingena la ngiyafisa nje ukuthi ningitshele mangiphuma lapha noma mhlambe unicheck manje lapha phezulu ema-ofisini ukuthi singalanike sona ke isibalo sabantu abalayele njengamanje ngoba kufike mina la emsakazweni ngoba kuyacaca khona ukuthi sigijima nje impela phezulu yabo manje na indlela yokusheka nikusheka hayi Kulungile mfowethu utshela abantu ngiyazi indaba enkulu indaba ethinta iWorld Cup yomaskande uhlanganisile bazohlangana nawe khona yebo hayi uWorld Cup yomaskandi emabhida sizobe sisonke khona angikwazi ke mina ukusonga ngoba kunayo inkani yomlomo nenkani yokwenza manje engingakusho futhi ngoba ngikhuluma lapha ngilayelwe ngabantu abaningi abahlukahlukene abantu abafundile kakhulu nabafunde kancane nabafile ifunde endijana so kubalulekile ukuthi ngibe professional mangikhuluma emsakazweni noma emsakazweni ohlonipheke njengalowo Khosi FM ngikhuluma ngendlela ehlonipheke ngalendlela exa ukwenza madoda yebo so ke manje ke namanje ngibuka napha lapha ngibuka ivideo lapha abantu ngaphandle lapha manje kubalekile manje imoto ayikwazi ukuhamba la yeah kodwa ke ngizophuma la abantu ngibelapha ngokuthi nje ngibathinta izandla bonke ngibaxhawule njengomfana nje ozehlisile futhi nokhwela kubona njengabelungu bami ngoba ukuthi bazobe sebehlakazeka kushaya umoya eSABC Manje uzilenkinga engaka nidinga ukuthi wena uphethe isombululo mina ngiphethe isombululo ngoba mawuthi yabheka lento eyenzeka namhlanje ikuyothatha isikhathi mhlawumbe ukuthi iphinde yenzeka yabona amasontini azalo kahle bengifisa ukuthi madoda noma abafowethu noma ubhuti nginiqinisekise mhlawumbe ukuthi ke kuzile noma mhlawumbe inyanga embili ungafika umaskandi la ngoba uyakwazi ukuthi Yabona bagiye lapha oyidini. Kanje makubuya ngapha ke Khosi FM sobaza sigoqa ke ngesizwe ke sigoqile kumanje sigoqile kumanje lesizwe yalo lesizwe hey ithi lesizwe zile manje la studio lalelo mfethu hayi goqa manje hayi goqa manje ubeka ummono noma ushifiso chabo ngisho lokhu impela kuumbono wami kodwa ke uma mhlasimbe kukhona inkani ngaqhubeka kodwa nje amahlazo azovela ngoba labantu ngobe bangaka la babuka yabona nabaphathi ngobe gijima nje beza la babona nje ubalekile lo muntu ofikayo so manje uma sizolandelisa umculo eduzane kwami yabona sekophoqa sokugqibela sokophoqa impela mhlambe ngizama ukunavikelisa nithi hey baningi abantu ngaphandle kunjani yabona uyabo sekophoqa mhlambe ngizama ukuthi nichaze into engayona manje akufuni ukuthi nikhuluma iphutha ufuna ukuthi nikhuluma iqiniso emva kwenyanga ezu5 suka manje manje uyasigweba la inyanga ezu5 ukuthi asithathi umuntu manje uyasishela ukuthi sizobe sizabukelisa uyasishela bukhoma uzobe siphempasa kamfethu oyiyo kana nkulumo ukuthi uzosishela cha ubhuti akakutsheli kodwa ngizofuna ukhetha phela ukuthi ngikutshela manje noma ngikutshela kuyigcomelisha ngoDisemba khethe lapho wala wena ufuna ukutshela manje noma akukhiphe ku-album khuluma mfethu ufuna ukutshela sekashuza lapho ngoba uhleze ezokutshela nje umthandela ngazi niyatshelana bafethu elokho ngitshela phela nami ngicela ukuthi akuyaka umfowethu Ena ngithuke nami bafowethu hawu kanti ngithi gaga ngehlamba nje yabo hawu sekungizwe yedwa nje hawu bafowethu uthi ujive uzoyijivela nami nje cha kulungile kamfethu kulungile asilinde leyo nigcomelisha ngoDisemba mfowethu sibonga kakhulu isikhathi sakhe emsakazweni uKhosi FM izwile kuthi uyalenda nje yebo kunjalo kodwa ayikakhethi lensizwa akunelisekile ngakhethi uthakanelisekile khetha phela mfowethu imdedele naye lo muntu uthakutshele manje makutshela ngoDisemba noma option 2
ngutshele off air noma on air Bakusizile labo belungu mfana wami. Usawazi ukuhlukanisa on air no on no off. On and off. Hayi bakusizile labo belungu mfana wami. Siyazi ukuthi inamanye amaqhinga amahle okufundisa ngisi le ndoda. Ivele babangani nabelungu. Hayi uthi yozi isikole. Isibonga kakhulu ke mlalo lokho FM ngo 7 minutes to 12 o'clock kokho FM. Shaka mnandi ke nensizwa kana phakathi komelisha. Kulungile mfethu sabonga kakhulu. Yebo. Sengivayelisa nje ngizocela ukuthi bonke abalandeli kona wonke amagquma nakuzona zonke izindaba behlale emlindelweni. Belindele igcokamelisha liyeza ngoDisemba. Umfana lo ozala uMashandu nobaba ukuphosa kwenyathi. ngoDisemba akuqinisekise lokho ukuthi impela kudlala yobe ivutha emalanga ingoma lapha impela kuyolama ukuhluma kwezinye kumbala.